Ake ngiphinde ngibingelele futhi umhlaba wonke ngiyimpunga yesintu. Umlekeleli umfoka Mbanjwa. Namuhla bafowethu ngifisa ukukhuluma nabantu othola ukuthi bakhulele emalokishini, bazalelwe emalokishini. Kodwa abasigcinayo isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Ngifisa bafowethu ukuthi ngikudlulise lokho. Ngesizathu sokuthi abantu abaningi bangithinta ngiyimpunga yesintu, konke ngikukhulumayo yizinto ezisuke zibuzwa abantu befisa ukuthola incazelo kulezo zinto lezo abasuke bexakekile kuzona. Bafowethu, uma kuukuthi ke isintu niyasigcina, kubalekile bafowethu ukuthi nakuba umuzi uselokishini, kodwa kubalekile ukuthi eceleni kube khona indlu enizoyakha. Kungabe yindlu noma ngabe yindlu nje emi kanjani, kodwa ekuzoba yindlu ezobhekelela isimo sokuthi phakathi kwale ekhaya ikhona la sishisa khona impepho, phakathi kwale ekhaya ikhona la senza khona imisebenzi. Ngoba bafowethu ukuthola ukuthi umuntu uzokwenza umsebenzi, 1 isibaya sikho, 2 indlu yabantu abadala ayikho. Inyama nizoyibeka kuphi? Inyama yomsebenzi bafowethu ayibekwa kwi-cold room. Inyama nje yomsebenzi wenzela abantu abadala ayibekwa kwi-cold room. Kodwa kusuke kufanele ukuthi endlini yabantu abadala ilenge khona, ngoba lo msebenzi usukuwenzela abantu abadala. Inyama yomsebenzi wabantu abadala ihlala endlini enabantu abadala, ayikwazi ukuthi ihlale kwenye indlu. Uma kuthiwa wenza umsebenzi wembuzi, angeke uthathe inyama yembuzi uyibeke kwi-cold room, kodwa kusuke kufanele ukuthi leyo nyama ihlale kuleyo ndlu yabantu abadala. Yingakho-ke ngiyimpunga yesintu ngibakhuthaza abantu ukuthi bazame ngako konke okusemandleni ukuthi bayakhe indlu ezobhekelela isimo sabantu abadala, okuwukuthi le ndlu yindlu yabantu abadala, yindlu eshisa kuyona impepho. Noma kuthiwa kwenza umsebenzi isibaya-ke asikho, kodwa-ke kube nenza isiqiniseko sokuthi inyama niyayithatha iye kolenga endlini yabantu abadala. Ngoba ukuthola ukuthi kwezinye indawo impepho bayishisela ekamerweni. Uma beyishisela ekamerweni bafowethu ubuyuqimbe khona wena njenganomuntu. Kusuke kubalekile ukuthi impepho leyo ndawo kanye lelo kamero othola ukuthi niyalisebenzisa ekushiseni impepho, nenza isiqiniseko kodwa phela sokuthi abantu abaqimbi khona, okanye manithatha abantu abadala nabacuthisa khona, kusuke kungafaneleke phela ukuthi ke manje nake uqimbi. Kodwa kumbuzo khona uzothi bayafakwa yini impunga yesintu ekamerweni? Uma nje bafethu singeke sahlonisa, engikushoyo kusuke kumele nenze isiqiniseko sokuthi nakha indlu eceleni bahlale khona bafethu. Ningabafaki lapho ngoba nizoba ngumsindo, nenze zonke izinto lezi engafanele ukuthi nizenze. Ngoba phela uzokhumbula ukuthi umsindo awubamba ngisho phakathi kwegceke, ngoba ithongo livele liphumele ngaphandle, ithonga lizwana nomsindo. Yilapho nje bafowethu ukuthi indlu yasenhla ibalekile kakhulu. Noma ngabuke lokishini kusuke kubalekile ukuthi kube khona indlu nje yasenhla enizokwazi nini ukuthi indlu yasenhla le ikhona la shisela khona impepho, ikhona la senza khona zonke izinto eziyimisebenzi yaphakathi komuzi. Bengaqondile bafowethu ukugeqa amagula, labe ngikhona nje bekuwukuthi inyama yomsebenzi makwenza umsebenzi ayihlali kwi-cold room. Kodwa makuthiwa mhlambe kukhona umshado, kwase kuba khona inkomo ehlatshwayo, leyo nyama ke bafowethu ingangena kwi-cold room, ngoba kusuke ngeyona inyama othola ukuthi kwenziwa umsebenzi wethongo, kwenzelwa abantu abadala abasuke sebengasekho sebendulele kwelamathongo. Ingahlala yonke enye bafowethu makuthiwa mhlambe kukhona iphathi, kulungile. Vele ke iphathi kasingeni kakhulu kuyona thina ngokwesintu, iyahlala kwi-cold room, kufanele ukuthi ihlale. Kodwa makwenziwe nje umsebenzi bafowethu ayingeni kwi-cold room bafowethu, kusuke kufanele ukuthi ihlale kuleyo ndlu leyo enishisele kuyona impepho. Ngikusho lokhu bafowethu ngoba sengikubonile kakhulu kwenzeka, bese umuntu athi umsebenzi kuthiwa wamukelekanga, imali yakhe simoshekile, kanti bona bashayise ekugcineni. Kubalekile bafowethu ukuthi umuzi nomuzi ogcina isintu ibe khona indlu yasenhla ekushiswa kuyona impepho. Angibonge kakhulu ngiyimpunga yesintu. Ngiyacela bafowethu ukuthi
nisubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Impunga. Shimane,